that's going through this. Bazophala ke and sibayithula bebayithula manje ukubheka emuva mngani bazobona ukuthi siyabafuna babona siyabafuna bazokwazi ukuphaka mngani rector ngathi mana ubanakanga hayibo bazositshela kanjani sikabanakanga phela bazocanga ukuthi yabo like yabo sibashaya lo wesport ngiyonithini ngifuna yena manje umina ukuthi uzothatha yena makangakushela yeah why ayinkinga le mina yabo ngizobona kuloko yalo seqeleni yabo for wena muhle ya ngabe ngimthathe mngani uzomnikelani bazomthatha bazokuphucisa ukuthi emlomeni mara mina ngiyak-advise mngani ukuthi mawuya kulo yamphathe kahle mbona muhle kanjani kanti mina ngubani asambe mngani khona into engikuphathele yona enhle uhlezi uphathe ifana nalo yamfana on too much entwana mebheka labantwana yes yilaba yakhumbula the time sihleli la lapho ekhoneni entwana ende awucabanga sibalana ntwana mina indaba zakuthi ntwana sibalana hayi afile mina singimlapha afile boy hello njani ngishaya ngegama nguthando nobani Uthande muhle yazi ngiyabonga and ngiyajabula ukubona ubuhlo bunjengawo kuseduze kwami ngibonile na last uhamba nabangani bakho la eMdluli nenyaphi vele bona ngenaphi ukuthi ngiyaphi angitshela ngamagama abuhlungu kanje bengakhokho ngiyakutshela ndazi bengifisa kanjani wazi ukuthi ngize kuwe ngizoxoxa nawe kodwa ngashawa ovalo kodwa ngiyabona ukuthi nalolo valo lona lenziswa ukuthi nawe ungathuma inhliziyo enjani njani akusindlela eright ukuthi ungakhuluma nawe azi ngikuthandile jo uyaphi vele cela ukukhapha jo Asifai nje ngiphathele nesitock sweet yazi uthanda siphi vele cela ugesi uthi sinjani blue pink green red uloku yangi kanyes nemihla kanti imihla inqabanis kodwa ungathatha lelo thando Indoda ngilinde wena uyabona kuyabanda Ulinde mina ngilinde wena ulindeni hawu Sikhipani nonga wabopha ubuso ndoda kanti bakuphoxile lapha ngoba ngishene encusa lapha emakuleni abangiphoxanga wena wazi ntwana Khambe ntwana yami ngilo mntana lo yakhumbula last umshiyana la emakuleni untwana yami ngivaye naye angivana naye ngamokola ngithi uyangazi ngubani uDontili wangifaka masuka lapho daki yibo ntwana yami oledi time angibangicafa timer plate ntwana yami alibulala Antana unomwanga ka inamwanga nje ya dlala nini kafandi yakhe mina bheka thini yini namhlanje mandiya ne Wednesday uzobe nginayo view kuphi uyakuphi wazoprayela hayi uyakuphi na prayela yana manje uyakuphi prayela yana phela ukuthi uthola ama plate wena
Ngiyadlala Twana yami, ngiyadlala. Oh, Twana yami, ngiyadlala. Awungabi kahle. Ayathanda. Ngabi kahle. Hayi futhi sekushisa. Ay. Endodina mama, yeah. First yangaka siyithola ama-plate. Yazi abanye abantu. Pulariana shapa mangogosani. Shapa mangogosani. Pulariana shapa. Like ngiyakhazi like ngiyamthanda. Ubani loyo manje John, kanti awusamazi. Uyababhizi efonini these days nje awusangiphi isikhathi. Mngani ngicokbuza uyamfuna serious. Like serious. Userious mngani? Like serious. Kanti ngicabangani? Hello ngithula. Yini wachameka nje ubona khona into ofihlela yona. Mina mngani? Wena. Hayi next. And ngithanda ngifihleleni. Okay, Juma ngafika kwakushaya uzenzani? Angimqome. Sure. 100%. 100. Angeke umqome. Angeke Wamqoma. Uyasithembisa ngimqome mngani. Wamqoma. Ngifuna baphike promise into ezabantwana wamqoma. Angimqome. Wamqoma. Ngana Wama ngishadi. ukuchameka. The way uchameka ngakhona is like it's not giving that thing. It's not, and uyazi siyamkhwashela sithemba una ama feelings for him. Asambe mngani kodwa nje ngiyakuthola I hope so wana ama feelings for him. anginawo mngani. I hope so now. Ya. Ngoba ngafind out ukuthi na. And they were khona ungifihlela yona yakusola. Mina mngani ngikufihlela something. Angifihleli next. Hayi. Wena uyamkhwashela mfana nawe. Angimcrashela. Uzomcrashela kanjani umfuna mngani? Uyamcrashela mfana. Ana. Yazi asambe awuyekela ukungibuza ngayo ngoba yabo angikhobuye. Ubalo sefamali lokukhula lapha efonini. Hawu mngani wami. Ay Pulariana sha. Tana khone ngupromise manje. Kambani. Insa, ay timarere mana mpotela ngata. Oh, uzuka. Konuvota bana ngata piano vaton. Ngimazi mfana. Akekho e-studio. Ntana ke go check ko studio la mfana. Kuni ngicethe ukhiliza. Mara liyavi. Akaboni liyafanda. Angayiboni yazi imene kabi leya. Yese lapho. Ya ngidalele izinto. Hayi mona okuyemona. Liyangibhayizisa. Ensende man. Uyangibamba ucabanga mfethu kunini? Hey boy, uzala ntanami, uzala. Ungabajampisile abantu estradini, uzala uCrane boy. Come on. Ntwana yami ngiyakhala, lazi ngifuna ifavor nyana boy. Favor yani? Ntwana yami ngifuna ungibizele isister lakho lapha endlini. Kunini ngimela ntwana yami ngishawa amakhaza. Sister la, hayi baba wenza le sister lami. Ntwana yami ungibuza lo ukuthi ngenzani sisi. Hayi baba sisi wami lo yabo umuntu uyenzani sisi wami. Bheka ke uzala sondela ntwana yami. Bheka ungarasi uzibheka thatha le 5 angithola. Shona kanti isister lakho kanti ngitshela ukuthi ngaphansi ngiyakufriza ntwana yami. Ngibhekele na uzokhula uzolingana nami nawe. Nama yashota kale manje. Ngizogaya ntwana yami. Ngiyacela ntwana yami. Siphathe ka sister la. File boy. Ngidalele izinyo mfethu ungidlela nocherry. Hayi. Yebona Mfethu Museveni. khona omunye ucherry sinodilasi sikariya yabo. Waye besipromile da. Labantwana bayaqhamuka ngiyamtshela ukuthi ngicwala lezi. Ka sekangena dia. Oh bana ba bloma ngara ba gatafa ba dithu. Yanja. Ke dipanash notite yo mona ke bana ba street. Jelo ntwana ke na sa tshwere kana. Mfethu. Lo wena wa sa tshwara o mo. Ifu ntwana bambara wena wa sa bambeda. Hello. Njani? Ngishapha no. Ngishapha. Awusemuva. Kumela bami manje ngingakaqomi nokuqoma. Please. Bengazi ukuthi kuzoba into errong le. Yaso ngixolele ne. Alright ma. Ngishapha. Ngazi sho ngidala ngifisa ukukubona ngikubone nangale emakuleni uhamba nomngane wakho la. So ngashawa egwaba abafile ukuthi yabo. Ngivele ngisondele kunye ngizobulisa okanye ngithathe phambi komngane wakho. Ngibona ngathi kuzoba into yabo ngeke ihlale kahle kumngane wakho. Ene yazi umngane wami yakufuna yabo. Yangifuna? Ya. Mina? Manje izoba ngathi manje mina ngiyamsetapa yabo. Ngisetapa kanjani? Mangajolana nawe. Kanjani? Ngoba uyakufuna. Hayibo. Vele abantu bayahalela izinto nawe uyahalela uba nemoto ngithi ngelinye ilanga. Uyangihalela. So ukhalela kubekele esayidini mina yimi nawe la siyi2 mfethu. Mara mfethu. Sikaka mvex in wa sa tshwara o mong. Bona tamati lwena. Aish. Tle ka ga fa ntwana di batla re tloke e go ntwana o tshwara ngwanole. Mfethu.
Dayishisa mfethu. Thathile. Amakanalo masiphi futhi akaseli. Wamsupport Mina ngithi kuwe bamba impintshayo. wamsupport. Amona ke studio uhlala nto nathi baka atabasadi mona kuthule aba ke studio mfana ke babone ku studio uhlala bodona mona hayi. Mina ngithanda wena, ngifuna wena. And angazi nami namhlanje ukuthi ngisithatha isiqiniseko esingathi ukuthi ngitshela ngiyakuthanda mara mfethu kudala ngincanga kufatela. So angazi wena le ndaba leyo ngithini. Nami ngiyakuthanda ke. Sokazi ngihlangana Mngani wangibiza ebusuku nakangaka bheka. Ngiyenzeni la every day phela ngithi uhlezi. Just cela ukubona ukuthi ngibhizi nama homework. Kodwa mengiyakubhuta ukuthi bhuta kuphi mina. Usuku yephi? Ungenaphi wena? Ngingenaphi? Hayibo mngani. Awusangifonele. Asayenzi things like so thulile. Like sengifile ngazikhuluma umuntu wesi3 la. Yo mngani ima. Every day usuzolokhu ungitshela ngabafana, umfana this umfana that. Hayi mana mngani awume kancane. Ngisikhona umfana, ngikhipha negama lomfana. Uthini ke bowuthini? Mengise kusukhuluma umuntu wesi3 la and sengiyabona manje. Ayikho relatives umfana wesi3. Ukhona no ake like yo, yena thandeka. Like mengasizwa baso yini content ngifihlela yona. Ayikho mngani maka sorry for ukuba phezulu. Okay, like mangikhuluma like ngomuntu like yeah. Like ukhuphela umoya like I can understand like mngani yazi the yazi same like so change so umuntu omuntu. Angitshentshanga mngani it's just ukuthi yabo malokhu ukhuluma ngabafana angiphathi kahle. So kuwena mengikhuluma ngabafana sekuphathi kahle ucela ngiphatha kahle. Manje sekuphathi kahle. Bese yabo mayikhuluma umuntu wesi3 la and uzomfind. Yazini mngani ngiyabuya umama mbeka sangithumile ngizokubona. Masa uhleli isikhathi singaka odakuthumile. Wena thandela bangoba Bulariana shapa mangogosani Shapa mangogosani. Yo, what's up everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Yini? Khuluma nami. Ungazongistress mfethu. Already ngistressekile indaba zestudio le yabo Mvex nabo Nqubeko. Nawe uzongistress ngicela ukungi-exhale jo. Ngitshele kwenzakalani? Hey akusulo mngani wami yo uhleza ngimela. Uyangidina. Kwenzani? Obvious ungitshela ukuthi uyakufuna yabo in stuff izinto ezikanjalo. Uyangifuna? Hayi mngani wakho lo. Ngitshelile manga nami uhlukane nalomngani wakho unomona. Yazi abantu abamnyama ngeke bayijabulele into enhle. Mina nje ngithi uyazi ukuthi mina ngincanywa wena. So indaba ezikhulunywa umngani wakho ngicela ungazithatheli na. Ungakwada umshenge haka. Abe cream ngiyami. Oh, choma umngani wakho lo. Umama wakho lo. Awusho ukuthi mama ukuthumile wena. Awusho. And choma uyazi ukuthi ngiyamthanda mfana kodwa ujola naye. Hayibo. Hayi bambe lapho. Hayi. Choma uyazi ukuthi ngiyamthanda mos. Uyazi kodwa ujola naye. Angijanga ukuthi ujola naye. Mina sengiyazibona ukuthi ujola naye. But uthe makakushanye ukuthi ujole naye. Kodwa ngayisho ukuthi uzomqoma. Ngayisho. Ngayisho ukuthi uzomqoma. Ungathula ngibheke khuluma something ungangibheki. Najola or young understand. Yeah, siyajola ngiyamthanda wami. Oh, uyamthanda. Owami shema. Oh, ngoba nami ngiyakuthanda. Ngiyamthanda. Shema. Yini ngathi nawe sewuyachazeka. Ngichazeka ngani? Makamukela, hayi mukela kanjani? Ungayenzi le. I need no